Amehlo ami ayekubona okwakwenzeka, ngakubona kulungile ukuhlukunyezwa kwabesifazane. Ubhuti osekhulile engidonsa indlebe ngokwenzekile. Ubaba wayemshaya umama njalo, mina ngangikubona kulungile. Ngangikhathazeka ukubona umama elimele, ngibuye ngisikhuze ngibone kuwuthando bekufanele. Umama esiduduza, "Abantu abami, ningakhathazeki, ubaba wenu uyangithanda, nani uyanithanda." Ngimncane, ngilalele konke akushoyo. Ungidlula kukamama emhlabeni ngesandla sikababa kwangenza ngaphenduka intandane enobaba osaphila. Nganginganamandla okukhuza ubaba ngezami izandla ngesenza senzile. Kwangilimaza ngokomqondo okwakwenzekile. Bona laba besifazane abasibhekela izingane zethu, siyabalwisa. Labesifazane abenza imizamo ukuze silale sidlile, siyabalimaza. Abesifazane abawa bavuka nathi noma kubheda, siyababulala. Linye ilanga, munye umzuzu, siyolandisa.